Ngithi mangisho lokhu ukuthi njengoba unyaka usaqala kuzomela nisebenze ngokuyimisela nokuzikhandla kanti nabafikayo nibaphathe kahle bazizwe basekhaya la grade 11 kuyasetshenzwa hayi indaba yokuhlala kuzomela nisebenze ngokuzimisela kakhulu angazi noma besimavuso zikhona yini inyamezelo No, sir. all right ningahlala phansi So class, today we will be revising paper 3, the transitional writing test. So I want anyone to tell me what is needed when you write a formal letter. English, please. Sometimes, basically, usual, we... Keke ntombi zami gegela. Nkosazana, mina igama lami nguSolomon. Solomoni. No, igama lami nguSolomon. Ungasani ke Solomon? Yazi ubuhle bakho, iphimbo lakho, nomoya wakho. Kuyangibusisa konke lokho. Bengisacela ukuthi ube intombi yami. Ngibhedela. Awu, nokuthula. Nokuthula phela. Ay, mina ayibonani.
Yebo, Nokuthula. Ngihlola yami le. Wenzani? Udla imbuzi? Ukhuluma kanjani? Mina imbuzi, vegetarian angidli ngisho inyama. Ungazenza uhleba nani iphesha lokopela kulona. Ayikho into engizoyikhuluma nawe mina. Sukumlandela Come, sir. Imina. Wena wenzeni manje Solomon? Imina obekele iphepha lakho dozwe Nokuthula. Ngakho-ke amakhonto kumele ajeze imina sir. Hayi Nokuthula. Nokuthula akanacala. Solomon, ungilinde lapha ngaphambili. Salanda isisho omkhulu. Sengiyo. Cela ungibizele isisho omkhulu lapha. Hayi zokudla indlu mfana Solomon. Solomon. Sisho. Uqiniso lengilizwayo. Yebo, sisho. Uyakopela khona nami. Uyini iphepha lakhe leli? Awuthi ngikufundisa isifundo manje. Awungena usho. Mana. Hamba la ngibone. Oh, ngikusho kule lo. Hey, ngifuna usho wena lo, usho. Dame. Usho lo. Banana. Uzophinda futhi? Ha? Uzophinda? Unokunika inkinga? Ungitshela. Hawu Solomon ngicashela ngifuna. Oh, Nokuthula wakusiza ngani? Hawu ya Solomon you didn't have to do that. To do what? Usalicala lami lenze lakho. Ushawe nje ngenxa yami ngizwa lokho ngamakela ngisho iphepha. Phela mina Nokuthula bengiyangivumi nje ukuthi inkosazana enhle njengayo ishawe nje ihlambalazo phambili kwezinye ingane eklasini. Anye. Awuyazi nami konke ngifuna ukutshela yona ya Solomon. Awu. Yini Solomon ngiyakuthanda. Kodwa ngicela ukuthi ungazange ngothando lwami. Hawu ngadla. Hawu ngadla. Hawu Nokuthula. Hawu. Hemato. Hawu madoda. Hawu ngadla mfana. Unokuthula ngapha. Hawu sizamthatha. Kunomuthi. Unokuthula ngapha manje kanje. Hey, phakathi. Guys.
Amaphepha. Sir, what does not come up? Nako. Nanga makhadi. Short of 40. Lalela. So what's bana makhadi uhlula next. Lalela. Uzoraunda wonke lamaklasi lawa ka40 sezwana. Njalo mawudlula la thatha wani card. Njalo mawudlula la uthatha wani card. Sezwana? Usela? Bekumnandi ke namhlanje esikoleni. Ya, shem umnandi kakhulu. Kodwa mina sengilambile manje. Sacingisa ama-5 No, relax ngizokuthengela. Lela. Sure, so tuna ama-fries. Apha ngomfana. Mali. Just right. Amakwenya khona. Yeah, khona. Ngomthu mfethu. Sinokhulula ngomthu. Niyaqeda. Alright. Ngafuna ama-fries noma ngithengela amagwinya manje. Baby lesilima lesinto sinama-fries phethe amagwinya kuphela. Uyabona? Okay. Yeah, mase sokuncika kuwo amagwinya lawo. Umani manje. Hamba bemsafuna ukususa. Nawe phela. Vuyo mngani wami. Ngingaphoxeka.
Uphoxeka ndoda. Bese wenze njani Solomon? Uthi akuyena uNokuthula mfethu engicela ama-fries. Ngithi mina no. Asiye khona ngiyomthengela lapha eshop. Hey, masifika mfethu ngithi ngiyahlanganisa nami. Ayihlangana ndoda imali yama-fries. Ama-fries lapha abathi 12 rand. Ngathi ngibheka imali yami, ngithola 9 rand. Ngithola imali yamagwinya mfethu. Ewu. Maye ucela umise kanjani? Mina ngathenga wona amagwinya mfethu, bengizothini? Yo. Eish, Ave phoxekile kunokuthula. kakhulu. Ukaxele boy. Kodwa ke njengoba wazi ukuthi siyafunda vele asifunde usuku lonke. So lapha omlamula khona ithemba thola ishisa nyama. Yabo. Ucela phana mhlawumbe bakwenze ungena lapha nestafini kube khona okusebenzayo ngawasha isitsha. Wenze konke nje bakunika khona khona uzothola emadlana. Noma ke ngoba nemizi ingaka nje la kwaMlamula enemoto. Usungacela ukwasha imoto bakunikela amasentshana mfethu khona ukuthola sinokuthula mfethu. Icebo lelo vuyo man. Yazi ngoba vele sesiqedile ukufunda. Ethi ngwaye mngane wami ngizokubona ne. Angeke nami ngikhiphe nje nje. Okay. Ngikhiphe nje isikho. Uyalubona lo luthando yashiya manje ikithi uyalubona Sanibona bothisha. Yebo mfundi. Uma nawe nje nemafuso kancane. Mina. Kancane nje. Sawona. Yebo kunjani madam? Ngiyafika njani? Hayi ngiphila la. Sibonge. Cha madam ngithe angize mangike ngilahla amathambo la kuwena. Ngizocela nje umsebenzi omncane nje ongaba nakho lapha egcekeni. Umsebenzi sofuna kwisikole. Cha madam ngeke ngisiyeke isikole. Noma ngabe yini nje mama. Ngabe mhlasimbe uklina lapha ekhaya noma ukwasha imoto noma ngabe yini nje. Noma ngabe nje encane onayo nje lapha ekhaya ukuthi nje ngithola imadlana nje. Wena igcila lami yazolihlumile. Ufike nje wena ke weekend sizobona senze njani. Hawu ngadla madam. Angizofika. Okay. Hawu. Yini madoda. Hawu.
Ntombi. Unjani sisi? Khuluma khona. Hawu. Sicela nje umzuzwana Ntombi. Ngabe ubani igama Ntombi? Ngicela ukunikeza ilift ke. Ayikhulula singafika ekhaya. Hawu usofikile. Sale sokunikeza inamba ke ukuthi usofikile. Hawu ngiyacela. Nokuthula. Okay, hayi. Odiba. Hayi, okay, hayi mavutho futhi ihlelo zami zizomisa jikjela ziphelele manje. Khulileka nje ubhekele into semungu. Hayi, ngithemba wena, Uma ngiphethe wena laphaya nomlaba nomdleke yonke into right. Hey, Nobile. Hey. Show, hey, me? Hey, man, hey, me? Hey. Lakho leyo Ngidla. ayami leyo. Asithi thambe. Nokuthula. Bheka ngitshela mina chaza. Nokuthula, yini nokuthula? Angithola. Ayithela thula man. Angima. Hey thula. Angima. Phuma. Sana sana. Phuma nokuthula. Phuma nokuthula. Ngiyephi? Hey phuma man. Evuke mfowethu mngani wami. Sesangcebeleka mfethu lapha endlini nokuthula. Uthi bye bye kwavela enye message mfethu. Ha, message. Awuze nazo Solomon. Ngathi zinoju. Ujulwani manje mfethu? Hayi, wena come on boy. Ngisho uthi hayi ngazimnandi mfethu awuze nazo mfethu ngizwe. Mfethu kuvela enye message lapha ibuza ukuthi uzofika yini namhlanje. Ew. Eish. Hey. Ayengeke mfethu. Maybe that means you're not doing a bad to make her happy. I'm trying mfethu. Trying. Ngiyazama mfethu. Keep on trying. I'm trying mfethu. Try harder, damn it. Try harder, musungithambela boy. Zama mfethu. Oh. Maybe sometimes we focus on things ongamele ngambe sifocus kuzona mfethu. Yabo, awuyibuye kanjani mfethu lento le? Mhlambe ubungambeka mfethu unokuthula. Avele hamba, yabo. Ijuba lidedele lihambe mfethu ndize bazolichutha phambili. Bazolibona banamahle bese balichutha. Ngiyamthanda mfethu nokuthula. Mfethu uma uthandalelene ngiyeke aqhubeka ahambe. Uma kungowakho kahle uzobuya kuwena mfethu. Uzobuya kuwena dude. Come on dog. Uyangithola Solomon. Aw, come on, ungangithambile. Qina dude, qina speed. Uyazi, qina boy. Qina. Yeah. Ntombazane. Hey, ngijolo wona. Awuthani inkomo. Sihambe nazo siye
Nokuthula usho ukuthi mina nganele for wena, eh? What do you mean? Kulezi insuku ngisha amehlo angishalaza kwenzakalani ngawo? Lalela-ke bhuti, ekusami mina bengithengela izinto. Ingikhipha siyodla Wena ungazongitshela ngesakho mina ngihlele emkasheni laphana ngiyayisamile ngisafunda. Awubonga u-eyelasho ayina. Awufani namalala, ucaza ngi-afforda ngani mina? I can't do this anymore. It's over. Ngiyakuthanda Nokuthula. Ngiyakuthanda. Angikuthandi. Ngikuthandi. Yes, come in. Yes, sir. Oh, let's say the moment. Okay, no gloom. Come on. Yes, Yeah. Lalela. Yes. What? ojulile sothile kufana rabe ngikopile imedi ngitholile angethela yonke into angitshela yonke imfihlo angithengela nezipho anika nonhlonipho ngaqala ngasikhanda mfana kithi wangilahla manje ngidlume emakholini sekuhluleka nokuphanda sengizwa ngamahemhem nokuthi ubhayidla ngacambusela isikhathi emuva ngiyeke ukuguluva ngithole elinye ithuba mara lo ubheka isincane ngoba uthole elinye ithuba sisibami iba buhlungu mangicabanga naye engakhuphi impethe thena lebhari sifana naye Okay, class. This is the whole summary of finance assistant. This is all you need to know for your exam. So, can you please go home and start it all from labeling number 1 to the end? Before I proceed, for today. Is Dabra Contra present? Present. Snapper? Present. Nele? Present. Skumba? Absent. Nomfundo? Present. Nokuthula? Absent. Unokuthula akekho right ngesu sesibhedlela. Hayi namanga girl, unokuthula ngimbonile namhlanje adambe nomfana wepholo. I'm sure nje la ekhona. That's enough, my dear. Yeah, so
I-trigonometry iyona kodwa le bafowethu kuphela akukho okunye okudlula lokhuya ku-trigonometry. Come in. Yini? As I was saying, this is only about trigonometry. Says what, right? Yes, sir. You understand? Yes. Ufundwa nini wena umfundi? Nomfundo. Baba. Hawu. Ngakhuluma nawe nje wangiziba. Uzongizwa kanjani ufakele emhlolo emadlebeni? Ngathi kuzomela ngithathe ke manje le cellphone. Baba ngifunda ngayo nje ifoni le. Yazi baba nginento kumele ngikhombise yona ngisho omkhulu. Anti video. Wenze ntisho omkhulu? Nayo video. Awuthi ngibona. Mama Shani. Ngibona ngamehlami. Yena kanye impela thishanhloko wenu. Wenza imhlolo nje. Ke ngathi kuzomela ngifonele isigungu. Ngale nje kokupholisa amaseko ngisibikele ngalolu daba lolu. Ayikho phela lento kathisha omkhulu le. Mavundla, kwenze njani kodwa sibize isikhuphukani kanje? Chaza impela Mavundla, nami nje ngibhizi kabi emasimini ngapha. Akusile insumansumane uthisha omkhulu wenu. Mavundla, wenzeni uthishanhloko? Akusile uthisha omkhulu wenu lo owenza imgilingwane insumansumane yodwa ngimkhombise nayo ivideo enginikezwe ingane yami unomfundo. Andibuke into ezo uthisha omkhulu. Hey! Njengoba esithi kanjena lo thishanhloko, sangenza imgilingwane enjena. Nakho-ke ukwenzile. Ake ngasapolisi masewa, ake ngifonele umhloli. Ngaphezu kwamandla ethu lolu daba, siludluliselekele. Nokuthula kumele. Awungeke. Nokuthula. Hey. Nokuthula. Yizwa ukuthi ngithini. Nokuthula. Nokuthula. Nokuthula kumele. Nokuthula. Imi. Akukhona nawe. Nokuthula kumele. Yo. Akukhona nawe. Ungayenzi ukwenza. Nokuthula ungayenzi. Nokuthula nana usidalelene nokuthula. Nokuthula uvunywa masubili abaphansi bavuma nokuthula ngiyakuthanda. Mamela nokuthula mamela. Yimini ndoda yakho nokuthula. Hayibo. Ukazephi? Nokuthula.
Nokuthula makancane ke sikhulume nokuthula mamela. Ufuna nje. Ufuna ama-fries. Ufuna ama-fries. Ufunani pho kade ufuna? Angifuni, ngifuna lutho nje. Nokuthula yini? Kusewona amasaka. Awumancane. Phola. Namhlanje Friday siyakhipha singothisha sigqoke uniform sibahle sinjeyana abafundi baswekile nani bahle ngokunjalo. Namhlanje sizokhetha uMiss Jikjela kuzobe kumodelwa kumnandi siphinde sikhethe noMr Jikjela kuzobe kumodelwa ziyakhipha abanye bazosidansela ziningi izinto ezimnandi ezobe zenziwa la esikoleni. Sizobiza umfundi wethu oqala ke namhlanje ubani uThenjiwe uzosivulela ngomodela Thenjiwe uza ngaphambili. I like you, girl, in particular. You in particular. Say, I like your waist in particular. I like you, girl, in particular. Yeah, you in particular. Say, I like your waist in particular. Here, yeah, give me love one of these days, yeah. I knew the first time I saw you there, yeah. Give me love one of these days. Got it, go. Now you sabi, mommy, you already know, ma. Got it, baby, got it, go. Me, I can't lie, oh. I like you, girl, in particular. Can I see your particular? Yabona manje sezokhuphuka ke ngoshuni wamabhinqa angazi noma nibaqokile no bread moon sina ngendlunge konke nini yabo manje sesiyakhuphuka sikhuphuka ngesinto Solomon khuphuka lapho mfana mama awugibeli basi kanga ngithelani kakhulu mama
ngubani owinile for Mr and Miss Chijela for 2021. Cela ukunizwa phela nibanga umsindo lapho. Kodwa-ke angikwazi ukumemezela impumela ebaluleke kangaka. Ngicela ukunike uprincipal. Okay. Shwele, ayikho. Alright, ngale kokumusha isikhathi asibize la uMr Jikijela. Ngizofunda nje lokho okubhalwe lapha phansi abawelile ngiyamemezela. Okay? Hayi namhlanje ngiyakhuleka ngishaye namhlanje ikhulekane ikhulekane. Alright. La ngizoqala ngokubiza uMr. Umnumzana. uMr Jikijela. Okay, asimamukele umuntu kaMr Jikijela kubhalwe uThambo. Okay. Don't find nothing in the corona, okay. Man, just yeah, who miss Alright. Be ready for Miss Jikijela. Okay. Miss Jikijela. La kuvela ukuthi obvious. Miss Jikijela. Sinqobile. I was born again. I was this. I'm sure I am Pele. I am Tarela, I'm Bosenberg, I'm Tarela. Ukuthando lwethu yokhula luze lube ngaka. Wona kanjani yazi ngicabanga ukuthi uzohlala lapha namendlela umuve ini. Lapha kusithabathaba sakho. Ya phela okwamanje kakho umuntu wamanje so kwamele ngikunakekele ngiphathe kahle. Beseduze kwami ngaso sonke isikhathi. Eish. Kwangcono ubabona amantombazane sengidlale kakhulu manje. Nestress sesizophela manje. Ayike kuhleka ngiyabonga kade kudlala kade ngivulela mina isikhala sengikhona nendawo. Noma beya kanjalo mina nginankinga. Ayike awusho njalo ngijabule. Kusasa kusenje uzobona ngami nekhwama. Irume lapho ukuthi livulekile wardrobe nje ulinde impahla zakho. Hawu. Nombhede nje lapha. I can't stay alone without my love. I can't stay alone without my love. Sawubona baba uNzosi. Nginjani ukuzikhaya? Cha ngizocela usizo. Ngicela ungiphe incwadi baba uNzosi yekhansela. Mr. Zikhali. Kafushane nje mangabuza. Uzoyenza le ncwadi yekhansela phela abantu bayamosha ngalezi ncwadi. Ngifuna ukuvula i-business account ye-project. Usayinele lapha incwadi ukuze ngikusheshisele. Hayi, ngifuna lapha ngiyabuka. Hayi, nokuthula. Anginandanga lokho. Endaweni yami yokusebenza. Bosa la. Hey. Boss. Usukelwa yini manje lapha endaweni yami yokusebenza? Sokuhlamba lapho bonke labo bantu balapha. Ulandeni lapha? Ikufuna. Foni yami. Isendlini foni yami. Your girlfriend called me. My girlfriend called you. Wena wathi akunamuntu nje. Awutshelela. Ubhekile mina. Khona indoda efana nami engenayo unkosikazi. Khona indoda efana nami engenayo unkosikazi.
Sibo, Lalela. usulele nami kangaka Sibo. Ngashiya umuntu wami mina ongithandayo. Lami ngimthandayo. Block. Ngithi ngithanda wena. That is your baby to mess. You don't have a right to come here. Get out of here. When's that? Hamba la. Fine. Hamba. Ungasabuyi la. Ngithele into emnyama le. Phinde ngubone la. Enobusha. Hamba. Ho. Hamba mina yakumuntu Principal, I'm very much disappointed in you. I trusted your leadership, sir. But Shut up. Yazi ngizwana nomuntu okhuluma ngisakhuluma. Ayike into ozwechaza. Usuxoshiwe wendoda. Mhloli, Mkwati, asimnike ithuba ukuthi isho omkhulu. Achaze ngalolu daba. Ngifuna ukuyizwa kahle le ngudane. Ayichazele yona. Ntsumatsumana ayenzile. Ngiyabonga Mavundla, ngibonga kakhulu. Mhloli, nawe mhlonishwa, ngixolisa impela ngisenze ngisenzile. Ngiyaxolisa. Isenzo sami ngisenzile ngisola ngaso. Ngeke kuphinde nangelinye ilanga, ucela nje second chance. One more last chance. Ithuba lesibili, ngeke ngimoshe. I really need this job. Ngiyacela. Cela nje ithuba lesibili, just a second chance. Uyazi ukuthi umhlolo ngixoxela lo daba ngizange ngikholwe. The most honored principal indlela amanyana kuyacaca ijwayele lento. Usaba lebhadi nje abanjwe ngane ngamavundla. Mr. Mkwati, nangicela second chance. I'm afraid there is no second chance for you, mister. Some opportunities only come once in a lifetime, and you decided to waste yours. You are no longer eligible to work in any government departments. In the meantime, Mr. Mdletshe will be the acting principal until we allocate the new principal. Any questions? Anyone? Good. That means I made myself perfectly clear. That will be all. Thank you, everyone. Have a good day. Nkobi airtime la 30 rand MTN. Solomon sawubona. Yazi benzi ngizofika lapha emqashweni namhlanje. Konke ngifuna ukuthi sixoxe. Kanti ngesho ke yazi ngisahlala emqashweni. Things have changed now. Anyway, bofuna sikhulume ngani? Sibona phela. Yazi Solomon ngisakuthanda. Yongibhedela. Maphela. Bona Solomon ngiyazi ukuthi ngimoshile. Kodwa ngicela usungixolele. Unginikeze nje just a second chance. Now I know better. I'm glad that you know better. And I also know better. But it's too late to love me. I'm sorry. Come on. It's too late. You say you want me, and it's too late. Once my love for you is so great, but it's too late to love me now. It's too